Masharoni yendani bingelelo ishidile imhlopho MC Pholobasi uyahlehla namhlanje ke sokhulumisana nodokotela uMngcobo uyahlehla abantu abaningi abambabaza kakhulu ezintweni ezithinta inhlanhla especially abafowethu nayo inkinga phela uMngcobo abhekene nayo ukuhlonishwa nabaphathi bemfihlakalo ukuhlonishwa nabaphathi bemfihlakalo khona lento eyenzekile ibe yodwa bafowethu abaziyo lapha hayi babe andazini kune product nje eba Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki wona wesondela Hello Mzansi sanibonani molweni Dumela ngibhonjodi Matekwane Masharoni yendani bingelelo ishidile imhlopho MC Pholobasi uandile wakangcobo sibingelele enhla nasezantsi kwabadala nabancane abamhlophe nabamnyama kuwo wonke umuntu osathanda futhi osalandela izinto zakwethu kwakwantu lapho esisho khona sithi ukulapha akusoze kwaphela abelaphi bayohleli bekhona njalo abelaphi beqiniso bayawazi umsebenzi wabo sigijima kanjena ke ngila namhlanje ngizokhuluma nenkunzi malanga udokotela enmazi ngamagalelo amaningi amahle na ubukhazikhazi ezimpilweni zenu ngizosixoxela ke ngomoya kodwa namhlanje nginiphathele vele umuntu othi masefikile kuvunguze wona umoya udokotela omkhulu uDr Mngcwabo uyahlehla ngikhuluma noGlama ngikhuluma noSlay Queen ngikhuluma noManakazi ngikhuluma noSweetheart laba abantu abathi thina uWallet womyeni wethu ufanele uhlale kuthina bayazi ukuthi baya kaMngcwabo uyahlehla mabefunte njalo kuneyinsiza ezizigwade ezizishimane ezihlala inamanzi emadolweni isona sikhathi ke lesokuthi uyithole lempendulo eyatholwa abanye abantu abahamba uDokotela uMngcwabo uyahlehla namhlanje baganiwe banabafazi abanye babo sikhuluma nje bathi mabesho kanye entombini manje sengihamba nawe bhuti wami okusele kuwena ukuthi lento abanye abathandwa ngayo azi ukuthi nawe ithathwa khona la kuMngcwabo uyahlehla namhlanje ke sokhulumisana noDokotela uMngcwabo uyahlehla abantu abaningi abambabaza kakhulu ezintweni ezithinta inhlanhla especially abantu abawosonkontileka nalabo abantu esithi banama truck bahambisa amalahle left and right bayawazi umsebenzi kaDokotela uMngcwabo uyahlehla ngimningi ke ngengevu namhlanje angifuni ukutusa kube kuningi kodwa kuningi esizokhuluma naye azoyisholo yena kona ukuthi ngabe usakwenza yini ngikhuluma ngomuntu onenkinga yesikweletu umuntu onenkinga yecala uzokwazi ukuthola ukusizakala kuDokotela uMngcwabo uyahlehla okwakho ukuthi ukhumbule ukuthi uma ufika endaweni ebizwa ukuthi seNewcastle uphuthuma lapha ya endaweni ebizwa ukuthi sosizweni ema4 nakulomuzi omkhulu oblue ubuze nje la eceleni nayi police station uthi hayi kukuphi kaMngcwabo uyahlehla ngale kwalokho qinisekisa phela lezi inamba ezilokho igijima la izona ozoyithatha uyisebenzisa ukwazi ukuxhumana naye uDokotela uMngcwabo uyahlehla akuzona zodwa qalaza phela lapha ku Google noma lapha ku GPS yakho ubhale ukuthi Dr Mngcwabo uyahlehla uzofika na kanjani ukuthola ukusizakala mina nawe ake siqhubeke siza ukuthi yini esiphathele yona uDokotela siyabona Nkosi yami anginibingelele namhlanje kuyisonto enhla nasezantsi umhlaba wonke nezinkalo nje zonke namhlanje kade ngihambele la endaweni yala eDurban kwelika banana maneke ngifike khona ngathola ukuthi ukushisa kwalekha nokwala kufuna ukuphambana kodwa ngathi cha ngoba naku sengifile kaSiyaviva TV1 ngeke ngilenze iphutha ngizongena noma kanjani ngibacelileke abaphathi bakhona athi baphathi inkosi yami ngiyacela ngoba u11 namhlanje ngiyazi ukuthi khona into enihlale niyenza nina ngo11 njengoba kuyiSunday ngathi ngiyacela ningiphe nje ithuba ngibingelele inkosi yami ngithi sanibonani babukeli nabalandeli bonke bakaSiyaviva TV1 enhla nasezantsi bafowethu nayo inkinga phela uMngcwabo abhekene nayo nansi inkinga awubuke lo awubuka nje ukuthi usungilalele kabuhlungu kanjani inkinga yami yodwa phela awungenzele kanjena ngizokunikeza iPep number but ningifayele nje iGilen pha noma ngabambili uthi Dokotela Gwinya ususe Gwinya uzokwazi ukuthi ube right bese ngoba kusasa Monday ngizokwazi ukuthi ngiyokwenza futhi okuthile ngala kuze ngizoba right kakhulu kunalokho kodwa nje okungijabulisayo ukuthi namhlanje ngikhona ngila eThekwini kaSiyaviva TV1 ngizothi nje sanibonani niyazi phela bese nginikhumbula ukubhubha bese nginikhumbula into eningayazi nginikhumbule kodwa no ngijabulile nje ukuba khona nabaphathi bakhona la kaSiyaviva TV1 ngizokhuluma phela ukuthi ngisekhona ngikhona ngisenza kahle ama product wami asenza kahle nabafowethu laba hayi basenza kahle into ongayazi basenza kahle into ongayazi phela ngingabala ngiqede ukuthi phela ngathi niyazi ukuthi uDokotela
la mama ngila kwa TV le yeni enkulu angikhulumi ngize ngigamanxe ngikhuluma nje ngibuye nganeno ukuthi cha yonke into itholakala mawungathi nje 0732196664 noma utshele lo gogo lapha kuyigoogle yakho uthi gogo ngifuna ukuya kadokotela umncwabo lo yagogo ngeke alenze iphutha strupha badla nasi ngifuna uma ngiyakutshela ngeke uvela umbhalele nje uthi Dr Mncwabo uyahlehla hey wena uyakuthatha lo gogo ajike nawe athi hayi ngiyamazi uyangazi uyagogo uyangazi stru naso wazi ngisho endumbeni yami uyojika nawe ajike nawe azaza afika kushiye ekhaya noma bekuthiwa usuka kuphi bese ngifuna ukubonga njengoba ngila eThekwini kunomfowethu ade ngihamba naye sibuya naye eNewcastle ubuya ke le ezweni lase Eastern Cape Cape Town letho uhambe kahle kade laphana ekhaya hlalile nje insukwana ngijabulile kakhulu ukuhlonishwa nabaphathi bemfihlakalo dokotela wami my dokotela I mean my bishop ngiyabonga kakhulu uhambe kahle uNkulunkulu anibusise hayi phela kasiyaviva sanibonani phela sanibonani sengingenile sengingaphakathi. Dokotela ngiyafisa ukuthi usithathe usibeke isikakhulukazi ngenhlelo zika 2026 kodwa usasibeka kunjalo ngayiphutha nathi ukuthi singakwamukeli ngezandla ezifudumele sosiyaviva TV1 ukuphinde sibe kanye nawe siyabonga kakhulu. Mhlambe ukukhuluma nomuntu osekhaya omunye ulindele izinto ezintsha omunye ulindele ukuthola ukuthi ngabe usakwenza yini okwenza phambilini izona ziphi izinto ezizinhlelo zakho zasesigodlweni kusukela namhlanje kuze kuyofinyelela ke ekupheleni kwalonyaka 2026. Mapholoba uselapho nje akukho okuphazamisekile akukho futhi engathi kushintshile konke kusekhona inkinga nje ekhona nento eyenzekile ibe yodwa bafowethu abaziyo lapha hayi babe sebengifumba ngamandla omgodi lapha nemandla nomgodi base bethu ukuqinqinisa nje baqinqinisa hayi kuqine nami sengize ngidideke nami kaningi ngiyangizwe ke Mapholoba kunesaga noma kunesisho lapha sesizulu esithi inyanga ayizelaphi ngiyasihlonipha futhi ngoba nami ngizalwe sikhona namhlanje sisaphila nezingane zethu zisasibhala futhi nasezikoleni asengicishe ngalibala matric bonke inkosi yami abaphasile ingane zami dokotela unithandiso kwemali nginifisela ukuthi nje wherever line yakhona ukuqhubekela phambili nemfundo kwenzeke kahle lapha na ke MC Pholobas njengoba unyaka nangu saqala inhlelo zami zonke zikhona alukho nolodwa oluphazamisekile zonke isekhona ama product wami wonke futhi Mapholoba njengoba uwazi noma futhi njengoba nabantu phela bewazi njengoba niwazi nje noma nani futhi niwazi ukuthi nje lapha nemandleni omgodi bathe ukubopha baqinise labafowethu laba babophe nje baqinisa imfihlo yokuthi baqinisile babophe kakhulu manje baqinisile I'm not saying bakhuluma iqiniso I'm saying babophe nje bathayidapha ngendlela ukuthi hayi kube nzima kodwa ukubanzima kwawo ukuthola ukuthi wena ufonele mina kube yimi okutshelayo imiqathango ukuthi kuqina kanjani kwenziwa kanjani imiqathango inami ngisaba phela la isiyaviva ngoba ibuka umhlaba wonke ibukwa nabothasi bayabuka benza yonke into longayicabanga. Ngiyathemba ukuthi umbukelo sekhaya kuyena kuyintokozo enkulu ukuthi sikanye nawe namhlanje uyazibuza futhi uyaziphendula ukuthi ngabe zisakhona yini izinto ezingamanana phansi ngeyibomu nje mkhulu ngiyazi ukuthi awuyena umuntu othanda ukuhamba udalula ama prize wena wabona umuntu odayisa ngamagwinya namabanana naye kuyinhloso ukuthi lo odlulayo ashesheza ukuthi ushiphi kangakanani kodwa ngiyafuna ukuthi sithole nje into echeap nayo yonke lapha esigodlweni ngoba ngiyazi ukuthi awuzi ukuthi umuntu lapha kuwena uzosizakala ngoba efike nemali enkulu khona izinto ezincane engashintsha impilo yakhe nje ake sitholele lo othi mina ngithathe entweni u350 kuphela ngijwayele kuba naye ngifuna into nami ngizokwazi ukuyiyakaza ngayo ngibona umehluko. Siyabonga kakhulu Mapholoba umbuzo omuhle njoba ngikwe ngathi la mangibingelela ngathi nendoda kaNkuluNkulu nginenceke kaNkuluNkulu esuka eEastern Cape Western Cape ibizofuna bizokufuna
so ke njengabo nje waphela balapha ekuthandazeni kune product nje ebalingene i600 rand. Only 600. 600 rand bese mina ngiyaqala ukusho lokho futhi angizophinde ngikusho ngiconsulta ngo300. Oh yes. Why ngisho kanjalo? It's because of uMapholoba uthi anginayo i-product ka350 engabe sengilimaza abantu bakho Mapholoba. Sengithi 350 my consultation sewu50 rand ke whatever hayi ngo600 nje. Kodwa through badla uyazi ngibuka nabafowethu laba bangale la futhi laba abahleli njengamanje lapha etoksini ngiyababuka kuyenzeka ukuthi mhlawumbe bathuke mhlawumbe bebona ama video wami la kuyenzeka mhlawumbe futhi angisho ukuthi asithi nje abanye bayamazi umngcwabo. Yes bayamazi umngcwabo. Hayi bafowethu manozani phela nizowalanda wazani nizowalanda Odadewenu abagcwele lapha nomalume bezonilandela. bafowethu wozani ningamemezi wozani. Right. Ngiyafisa ukuthi usiphindele inombolo Dote. Inombolo Mapholoba it's 073 073 219 219 6664. 6664. Eyesibili it's 079 079 673 673 70 70 11. 11. Kuyinto ezenkulu ukuthi sibe kanye nawe dokotela. Ngiyafisa ukuthi mhlambe sikuphe u30 second wamanzi wakho okugcina. 30 second bababukele emakhaya udokotela uMngcwabi yahlehla unithanda ukufa. 073 number eseyi-answer yimi ibanjwa yimi due to ke izinto ezithile kodwa nje ibanjwa yimi bese 079 ibanje ofisini. Mawushaya nje uthi 073 uzokhuluma nami uqobo. Mawushaya uthi 079 kusho ukuthi 079 Mapholoba uyi-alternative number yami ekutheni mina mangabe ngisebhizi nabantu ngaphela Mapholoba futhi okunye kumele sikusho angithi kaningi nalokhu uze ngiyayidibanisela uyabona ngiyayigayela mhlawumbe mawuzoshaya uthothi nake uyabona nje ngisacosha uyawubona umehluko ngisacosha ngiyabeka mangisabeka bese uyashaya wena bese uthi udokotela akayibambe ifoni mawushayile nje ungibekezelele nalapha eMaritzburg ngiyakhumbula kunomne wethu lapha Mthiya Ndaba Ezitha hawu ndaba omkhulu ngiyabonga ngwabonile ama miss call wakho ngiyakurespecta kakhulu ngiyawahlonipha futhi nama miss calls wakho angithi njengoba kuyisonto nje usungashaya uzongithola bafowethu nonke udokotela uyanithanda nginithandisa kwemali. Sibonga kakhulu sibonane kwivideo elandelayo.